Lo mfana oqamba ingoma ethi ngizokulobola ngamabhafalo, ngizokulobola ngamabhafalo, ngizokulobola ngamabhafalo. Lo mfana ubesisanganiswe yini ekhanda lakhe? Wena limit uyahlanya wena, uyasangana wena mfana. Lento emiso kwepeni lele kuthiwa i-fine point lokubhala. Usangana ngempela wena mfana. Nokusine ngathi ukukhahlela kwekameli. Uyasangana wena. Shit man. Kusina kwakho ngathi ikameli malikhahlela. Uthi wena labafazi sibalobole ngamabhafalo. Siwathathe pha amabhafalo thina. Siwathathe pha amabhafalo wena nja usikhatha nale gender le yangaphesheya. Uthi asilobole ngamabhafalo. Njoba sihlulwa zinkomo nje lezi noma zihudela siyahluleka uthi ke siwathatha pha amabhafalo. Zokulobola ngamabhafalo, uyasangana wena nja. Kade uyasidakelwa. I'm sure niwabonile amavidiyo amaningi lapha ku TikTok ekhuluma ngengoma ngalimit ethi amabhafalo ama-elephant. Ibhafalo inyathi, elephant indlovu. Namanye amavidiyo nabonile bewenza abantu. Naye-ke umfowabo Makhaya Max naye uyabuza ukuthi nalimithi zolobola kanjani ngaloo nto leyo. Kodwa-ke eqinisweni abantu akukho kubi abakuqondile ngalento content nje. Abantu bayazi ukuthi yena uma ucula uwumuntu ukhombisa ukujula, udlalisa ipeni, ucabange outside of the box, ucabanga okungale. Bayazi-ke abantu ukuthi yena kade wasucula umaskandi nesikhathi eside. Nezinye nje iy'ngoma ey'khona nje kuma-genre ahlukene. Bayazi abantu ukuthi kuney'faniso ey'setshenziswa kakhulu laphana ekuculeni. So naye uLimit ukhombise-ke ubuyonico obuyisimangaliso ngokuthi adlale ngolimo, adlale ngenkotha. So kukhona mhlawumbe bazobona ngathi maybe bam-attack uLimit in a way or ba-against yena or bayibuza ngempela lento. I-sarcasm uma uwumuntu wesisikhathi ungayiqondi, yabo, kuba nzima ukubona ukuthi umuntu lo cha lento akasho lento oyicabangayo. Uyisho ine-joke, uyayimaketha lento kahle kahle. Usabhizi uyifaka kubantu. Umuntu usezoyibuza ukuthi lento akhuluma ngayo ahlahla vele isho ukuthini. Ilokho phela inhloso ukuthi yena kube kanjalo i-debate iqhubeke iye phambili. Ilokho sikufuna futhi kubaculi bakithi ukuthi bejule uma bebhala ingoma. Lokho kwenza ukuthi ingoma yakhe umculi ihluke nakwabanye, okwenza ukuthi yena i-trend izifike nakubantu abathize abazoyinika isikhathi sokuthi beyihlole ukuthi anisichazeleni ngoba nina niyalazi ulimo nokujula kwalo. Umuntu mesho nje usho ukuthini. Ilapho-ke abantu abafunda khona ukuthi obeqonde lokhu-ke. So ngiyazi abanye bazophendula ngenye indlela lapha kuma-comment section ukuthi yena hayi uzokhuluma njena ini. Cha, akunjalo. Nisahle nkazi ukuthi bekuyilokho sifuna ukuveza.